uyena bese hayi, okay ngena la endlini. Lapho kade edinweni kade befika engangeneki, sebona i-celebrity manje useyasmayila. Bangene-ke bahlale phansi baxoxe yabo, bese usucela ukuya ethoyilethi. Futhi iyona ndlela yabo, i-chance yakhe-ke manje ukuthi antshontshe le necklace ayizele. Ngale nkathi kade kuvaleka igaraji laphaya, no-K_B ukwazile ukuthi angene phakathi before livaleke, lathi livaleke bese engenile. Angene endlini, angu-celebrity usekhuphukile waya bamchazela ukuthi ithoyilethi ingakiphi. Wangena waya khona, kwayimande engena ulontuzana u-K_B afike abakhombe ngesibhamu, ababophe bese eyakhuphuka naye. Baficane beno-celebrity, lapho u-celebrity i-necklace useyitholile, amkhombe ngesibhamu loyana amphuce, kodwa angazi ngale nkathi emphuca ukuthi yahlukana kanjani. U-K_B wathatha le part le eyi-chain.